Sanibonani. Ngiyathemba ukuthi niyaphila bafowethu. Cha, namhlanje ngithi ngizophendula le mibuzo ehlezi ngibuzwa yona, kumele ngiyiphendulile yona kumele ngiyiphendulile ukuthi kuya-trade kani ngefoni. Uzobona-ke namhlanje ngizokhombisa ukuthi sizokhuluma nge-trend line la bafowethu ukuthi inamandla kangakanani, why ngikholelwa kuyona. Ngifuna ukukhombisa kuyo ifoni, ungakhohliswa umuntu lokhu ethi akutrade ngefoni, kumele ube ne-laptop. I-laptop ungayithenga uma usunemali, kodwa mina engikushoyo once wane-understanding emarket ukwenzakalani, wane-information wa-practice, wa-understand kwayona le-laptop leyo kukhulunywa ngayo, ungayithenga ngayo imali e-forex oyenze kwi-forex mase u-understand into oyenzayo. Akusho ukuthi uma bengakunika iy'khiye zemoto expensive ukuthi uyakwazi ukudrive. Ngizama ukuveza ukuthi ungayithenga imoto expensive akusho lokho ukuthi uyakwazi ukudrive. Uma ungakwazi ukudrive akwazi, you need to learn, you need to practice, yabo, u-understand ukuthi yini lo yenzayo. Lana-ke singachithi isikhathi ngi-analyze ngayo ifoni for ukukhombisa ukuthi kuya-tradeka nje ngefoni kamnandi futhi ngaphandle kwe-stress. Njengamanje ngi-analyze igolide, njengoba ngisho ngesikhathi esiningi manje sengayitradela nje igolide ngoba liyayilenza iqiniso. Number 2, liyakhokha kakhulu bafowethu, liyakhokha kakhulu, okuyinto-ke wonke umuntu akayifuna emhlabeni imali. Yabo, ngiya-analyze lana, kumele ngidwebe le mining zone le noma le key level ngoba uyabona ukuthi inamandla. Uma uzoyibuka uhlehle nayo uze konke la uyayibona ukuthi inamandla. So manje i-market ilokhu approach yona kahle kahle uma uthi uyanothisa sifikile nje vele yona target-ke le besikhuluma ngayo namanye amajita straight now ukuthi mase sizofika kule target funa siphume ngama-trade ngoba kusangenzeka ishaye u-10 ibuyele phansi. Okunye sekulindile ukubona le khandla la 4 hours ukuthi lizovala linjani. Ngaze ngavelelwa ibhanki shame. Ngilala ngikhona ngiya ku-1 hour. Ngifuna ukukhombisa nge-trend line ukuthi kuya-trade ngefoni. Easy, smart, simple. Angiphathi mophethe i-tab, uphethe i-laptop lapho. Ifoni nayo uma ufuna imise kwe-laptop, ufuna imise ibe horizontal ifoni, uzobona ukuthi kuya-trade ngefoni ngaphandle kwe-stress. Yabo, kuya-trade ngefoni. Ngithi yabo several times igolide lihambe lijika kwi-trend line. Okunye ngifuna ukukhombisa ukuthi ngiyithatha kanjani i-trade kwi-trend line yabo, ngifuna ukukhombisa lokho. Ukuthi ngivele ngiye 15 minutes lo vele ngijwayele ukusebenzisa. Angifuni ukutshela abantu into engingayenzi. La siyabonisana, asiskemani, asideliver information e-cartel. Okay, nayi la ikhona. Uyabona ukuthi imarket angithi i-bullish side iyanyuka imarket makuthiwa iya-bullish. Uyabona ukuthi i-trend line several times i-respecta i-market, mayifika kuyona iyajika. Uthi-ke umbuzo uyithatha kanjani i-trade kwi-trend line ngendlela e-safe, ngendlela engcono. Wenza nje, uyayilinda imarket, awungeni la phezulu. Yabo awungeni la phezulu because imarket mayila isinamathuba amaningi ukuthi ingabuya izojika eduze kwe-trend line, yenze lento ekuthiwa high and high low, right? Kumele okwakho uyilinde imarket ibuye nje, ubona nala ibuye ize la, mase uyaqala uyangena uthi buy and stop loss. Njengoba namanje la ngilindile, okuzongiphoqa futhi la ukuthi ngilinde ngampela ngoba isiseduze kwa-target. Kuningi ukugudla okuzokwenzakala okufuna ngikulinde. Ingakho-ke ngithi imarket uma ungakwazi ukubekezela ungenaso isineke, ngisho ungaba nolwazi olu-90% le-market ukuthi kwenzakalani, kodwa uma ungawunaso isineke, lokho kuthiwa i-patience nokuba discipline, ngeke uzoyenza imali ubuyazi ukuthi imarket. Njengamanje into engiyenzayo ngilinde ukuthi isuke la imarket izojika around la okungcono, around nje la mase ngihlaba i-trade ka-buy mina. Uma ishintsha i-direction uzothi omunye ubona kanjani uma kushintsha i-direction ukuthi hayi akusewona ubuy. Easy, simple futhi again. Izovela i-drop imarket i-break it down. Angithi uyabona ukuthi konke la ibinga-break ngoba ibinamandla kuya phezulu.
obvious uma isi-breaker down la izobe ikutshela ukuthi manje ngiyawubhodloza lo layini manje senginamandla okubuyela phansi. Ubheke futhi ama-fake breakout, uzoyibona ngani fake breakout. Izothi uma iqeda mhlawumbe ukubreaka la ibuye izothi retest la, ne ithi retest la mase ishona phansi imarket. Nakhona ukushona kwayo phansi ayihambi imarket straight, ihamba yenza higher high and higher low, higher high and higher low. Wena ungena from beginning njengala, ungena la awungeni phezulu, ngoba uma uzongena la phezulu uzoba nenkinga. Mhlampe ike yakwenza la kwa left ukushintsha kwe direction, ukukhombisa yes ike yakwenza lokho last week, ike yakwenza ufuna ukukhombisa ukuthi i-trend line ngempela isimple kangakanani uma kushintsha i-direction. Ubona kanjani ukuthi i-direction manje is about ukuthi iyashintsha, so kumele ukhohlwe ileyo direction leyo ekade iyona emarket. So kumele ukhohlwe yona, ushintshe umqondo, ufocus kwenye manje i-direction. Yazi mfethu, ungazi lokhu uthengana nama-indicator amaningi, umoshe imali, ukhohliswa abantu na indicator izokunika imali. Ayikho loo nto leyo, ayikho, khohlwa. Funa ufunda ukutrader, ufunda uku-analyze. Few indicators noku-analyze kwakho ikhona okwenza ukuthi wenze imali emarket. Ungakhohliswa abantu please, malinge nje umoshe imali into engekho. Nakho lento ade ngisho nansi, angithi ukuthi imarket la kade ihambe respecta ilokhu i-trend line ishona phansi, kodwa ithe masizoqala ukuthi ibe nezinkinga zikasele, yavela imarket yabuya yabreak i-trend line, yabuya ngaphezulu, yabo, yabuya ngaphezulu. Obekucacisela ngokusobala ukuthi khohlwa ke manje indaba kasele, funa manje uzame manje uku-analyze ngenye indlela manje nje. That's why ngihlezi ngisho ukuthi kubalekile ukuthi upractice uku-analyze imarket. Imarket ihamba ngendlela eziwu-3: trending up, ranging, trending down. Mawubambe lapho, danke mkhulu, ayakho imali, yabo. Usuphumile manje endabeni kasele, angithi okay. Ifika yenza i-ranging lana, mawukuthi uyabona ukuthi vele manje iqali liyashintsha vele, yabo. Mawukuthi la unesikhathi ungayithatha isignal la noma la uphume la kwi-target, yayizwa loo nto le. Sibuye la, iyathi futhi ukudropha kancane. Ukudropha kwayo futhi uyabona ukuthi akuzange kube into etheni, ngoba vele ibisiku-buy position. Nakhona ibikwenza izolo-ke lokho, nakhona yafikelana yathi ukugida la usebenza la noblue, angithi usungakayidwebule trend line. Nakhona yathi ukugida yakuvezela futhi amakhandlela kabhayi. Nabo amahama, uthi ngikuzomela kancane, nawo amahama labo bullish, amakhandlela bullish. Mawuthi anothisa vele la amakhandlela amaningi lawa blue, okhomba ukuthi imarket inamandla makiwa phezulu. Yaqala-ke yaphusha njengoba ubona nje. Njengamanje into eyenzekayo ile kade ngisho-ke, ngilinde ukuthi ibuye, is either ibhampa la or izojika straight kwi-trend line mase ngiyangena, yabo. Lokho engilindele manje ukuthi ibuye mhlawumbe ize la mase ngiyangena, ngene ngobuy. Uma isengaphezulu kwe-trend line ngingene la ngobuy, iphushe nami. Kodwa mayisenza lento le ingivezela amakhandlela lawa akhathele kanje indecision, ayikho i-trade engizothatha lami, yabo. Ishaya lapho-ke imarket uma ungekho discipline, ngoba uvele ubona ngathi yakubambezela wena, uvele ufuna ukungena ngenkani la. Esikhathi ukuthi wenza le nto yokungena ngenkani, ivele isuke idrop emva kwalokho. Usucabanga ukuthi wena iyagest wena, shuthi ibilinde wena. Cha, imarket ayikwazi, ngeke ize kulinde, ngisho ungazi uyikhohlisa. Imarket ayikwazi kulinda, ayikwazi. Imarket yenza into yodwa umhlaba wonke, ngisho ngaya kuliphi izwe la, ngisho lapha phesheya uzothola yenza lento nje bafethu. Danko, ngiyabonga kakhulu.